Ngikubingelele-ke mlaleli, ngiphinde ngikwamukele futhi kwi-channel yethu ezunohlonze Trending News. Uma ngazi abantu abaningi umfowabo kaGugu eziphendulela ngalolu daba lukaGugu Dlamini. Uthi-ke yena uyafisa impela ukuthi umfowabo aphume ejele, kodwa iqiniso ukuthi lokhu wakwenza ngempela uGugu Dlamini. Ngoba uthi baze bayihlalela phansi lolu daba bonke beyifamily ekhona naye uGugu bexoxisana ngalo lolu daba. Uze wathi futhi unesiqiniseko sokuthi ingane eyayina 9 years yayingeke izikhuluma into engekho ngaleso sikhathi. Le nkulumo-ke kaLumlisi mangazi abantu abaningi kangangokuthi baze basola ukuthi kusengenzeka ukuthi lo baba okhuluma kule VN uthunyelwe ukuthi azoqhubeka aqamba amanga ngayo uGugu Dlamini ukuze engaphumi ejele. Kuthiwa ezeboshwe-ke uGugu Dlamini ingoba wathatha imikhodo eyohlasela unina wengane. Uze waveza ukucasuka kwakhe-ke wathi akazi ukuthi labantu abaningi abayihlanganisa ney'ndaba zakubo bangenaphi. Ngisacela ukukufakela yona-ke i-VN lamlaleli uyizwele wena. Sanibona, mina ngiwumfowabo uGugu lo owaboshelwa umntwana. So-ke ngiyamangala, kodwa ngoba manje ngithola sekunabantu abaningi kakhulu esebeyikhulumile le ndaba, thina mndeni wakhe singakazi siyikhulume. Thina njenganomndeni le nto besisathulile, sisafuna ukuzwa ukuthi kwenzekani, abantu bakhuluma bathini. Kodwa okubalulekile thina esikwaziyo ukuthi uGugu ngeke simphoqe kule nto yenzile noma akayenzanga yini, kodwa okubalulekile siyamdinga ukuthi abuye. Kodwa okubaluleke kakhulu uGugu siyazi thina la ekhaya ukuthi le nto le uyenzile, ngoba uGugu la ekhaya yahlalelwa phansi le nto, kwakhulunyiswana naye uGugu, saxoxisana naye uGugu sisodwa la ekhaya. Ngabuya nami ngeza la ekhaya ngafike ngayikhuluma indaba yaGugu, kwangazi ukuthi uGugu uyezwa ukuthi siwumndeni le nto zafanele siyegqume sisonke siwumndeni. uGugu ahlawule ngalo ndlela azohlawula ngayo. Kodwa-ke manje ngendlela uGugu aseyibeka ngayo le ndaba, asazi noma mhlawumbe uzama ukuzivikela yini ekuthenini isikhathi sakhe uma ukuthi siyafika kube ukuthi umuntu ongenaphutha. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi ingane ena-9 years ingeke leyo ngane leyo ikhulume into engekho. Uma wakhe lo ekukhulunywa ngaye wayengekho, engahlali kwala ekhaya, eganile eleplenile engekho lana. Ingane la ekhaya ibihlala naye uGugu noma nobaba, behlala bonke la ekhaya bona. So-ke ngaleyo ndlela enjalo ingane mayifika uma wayo isho ukuthi ihlukunyeziwe la ekhaya, ihlukunyezwa uGugu. Angicabangi ukuthi uma wayo kwakufanele ngaleso sikhathi leso yena uma wakhe aphikisane nento eshiwo ingane, ngoba uma ephikisana nento eshiwo ingane uphikisana kanjani engazi lutho yena kufanele athathe into ekhulunywe yingane kube yiyona ekukhulunywa ngayo. Sakhuluma-ke thina ingane sayeseka ingane naye uGugu sixoxisana. uGugu akazange abe nayo inkinga ngaleso sikhathi. Ekugcineni ingane masihanjisiwe la ekhaya ingasekho la ekhaya, uGugu usethatha imikhonto, uselwa manje nonina wengane uGugu. Uma eselwile nonina wengane yilona langa ambopha ngalo lelo. Sasingasekho-ke thina-ke ngaleso sikhathi, asizange sikubone lokho. Kodwa sinesiqiniseko sokuthi uGugu akangaligezi igama lakhe, aligeze ngomunye umuntu, ngoba manje umuntu osemubi la unina wengane. Noma ubani ozele ingane yakhe ngeke angayivikeli ekugcwelezweni umuntu wasekhaya, noma kungani wasekhaya umuntu, kumele ingane ivikelwe. Inamalungelo ingane, unina wengane unamalungelo ukuthi ingane yakhe ayivikele. Ngiyamangala mina ngoba abantu abaningi sebekhuluma la, abantu engasibona bala ekhaya, futhi abantu abazele ababengekho la ekhaya ngesikhathi yenzeka le nto, behlala emizini yabo. Kukhona nabanye abathi bayakholwa le nto engiyibona ukuthi shothi kwalokukholwa lokhu kuyinto engekho ukuthi umuntu uyakholwa. Kunabantu abangamakholwa la esebevelile khona la bekhuluma into engekho, bethi babize umndeni, bakhuluma nomndeni.
Umuphi lo mndeni abawubiza ngoba yithini umndeni wala ekhaya esikhona. Akekho omunye umuntu owumndeni wala ekhaya. Kwakufanele ngabe phela yithina esibiziwe azokhuluma nathi. Kodwa manje ikholwa leli lithi liwumakhelwane wala ekhaya kodwa likhuluma into engekho. Alizange-ke lifike le emndenini lizokhuluma lona. Angazi ngempela ukuthi labantu abaningi kangaka abazihlanganisayo nezinto zala ekhaya yingobani. Labantu laba la ekhaya akekho umuntu wake la ekhaya waxabana nomunye lana. Asikaze sixabane la ekhaya thina sodwa. Asikaze solwana sasukela ebuncaneni bethu. Singaka nje asikaze sixabane namuntu. Ugogo simkhonze njengoba sizikhonze thina. Akekho la ekhaya umntwana ozondwayo la ekhaya. Sonke siyinto eyodwa la ekhaya. Sakhuliswa uma nobaba, sazalelwa emshadweni. Kwashadwa la ekhaya. Kuhleliwe namanje sihleli. Asikaze sixabane kwamanje sihleli ndawonye. Kodwa manje ngiyamangala mase kuthiwa kunengxabano ekhona ugugu ebeka ukuthi khona umfowabo akaxabana naye. La ekhaya akekho umuntu okwaxabane nomuntu la ekhaya. Ugogo besimthatha njengomuntu okholwayo, bekholwa ugugu ehamba yonke le ndawo engcwaba enza zonke izinto. Ugogo siyamhlonipha kakhulu kwathina besazi ukuthi usimele ngoba besingakholwa. Usimele ugugu yena okwazi ukuthi singcwatshwe nathi ngenxa yethu. USathane wamfikela ugugu, wamfikela phakathi nendawo esikhaleni thina asikwazi ukuthi wamfikela kanjani. Kwenzekani kuyena ngesikhathi eqala nje ukuthatha lesinqumo asithatha. Kodwa hhayi ukuthi mhlambe-ke thina ngoba mhlambe singamdingi la ekhaya, thina siyamdinga ukuthi ugugu abuye sizohlala naye, sixoxisane siphinde siqhubeke siphile.